Sanibonani ma comrade. Hayi mina impela uqinisile ubaba uZuma lo. Ngithi anginibingelele ngibonga umsebenzi omhle wenzekayo. Ngendlela esenza ngayo ngifuna nihlale nikhumbula nje ngaso sonke isikhathi ukuthi akekho umuntu osikhipha ekuhluphekeni, siyozikhipha thina. Indlela ke le kuzikhipha thina ukuthi sijoin umkhonto wesizwe. Siyowina njalo nje ngoba isizwe sonke sizwa kahle masikhuluma ngokuthi asibuyise isithunzi kumuntu omnyama, sikwazi ukuziphathela izwe lethu. Asikwazi ukwenza lokho uma singazange sisebenzise ivoti lethu elisemthethweni manje. Uma sonke singavota njengendle emnyama, yonke into siyoshintsha imithetho, sishintshe inhlupheko, sishintshe konke. Nitshene nomakhelwane nabo bonke ukuthi kuvotwa kanje manje, kuvotelwa umkhonto wesizwe party okuyiyona okufanele ukuthi iphathe izwe labantu abamnyama. Ngiyabonga ke ngiyofika ngelinye ilanga ngizwile ama-comrade ekhala ukuthi kufanele bake ngivele. Ngizovela ngelinye ilanga kuyoba kuhle, kodwa asimeni ngobumu, siwine ngo 2/3 majority. Ngiyabonga ke ma-comrade, isale kahle.